Ibhlukwe. Athi athi small oshisayo le ndaweni. Awu nyakazi nje indawo ekho omunye. Like i-outfit yakhe inspiration ubani and stuff about. Okay, bafethu le outfit engiyigqokile lana iskipa uyabona nje. Hey, Chupa Mpeko another one. Bafethu lana ngiphethe small uzodansa sinoko bank uphinde uzoshaya zep tapped in bugi. Yeah. Oh, now correct. Say something to YouTubers. Akazi nje. Athi athi small oshisayo le ndaweni. Awu nyakazi nje indawo ekho omunye small big mina lona bathi. Abeze bezongcela iskili la kona batshela ukuthi bezongcela iskili la kona. Iyo bafethu I'm here now with ubani. Abumkhize. Yabona usikose drip check kancane phela futhi mama. Jazzy bangene wara. Like i-outfit yakhe inspiration ubani and stuff about that. Okay, bafethu le outfit engiyigqokile lana iskipa uyabona nje nawe ngishama ngamabhayibheli amangakanani uyamthola eThekwini kaSheke nisatholakala 450 ungangiphani mase kuthi ibhlukeke fethu Dripping. mase uthi fethu ibhlukeke yabo ungathuki ke lu 200 yabo like it. Hayi Lord. Fethu ziyatholakala ngamanani aphansi uma ufuna nawe yabo. Correct. Hayi drip niyabamba nani bafethu yaqala iyagqilaza. Atitasi. Okay. What's wrong? That's it. No. 1 + 1 is 2. Mina tata na wanga go slow. Tata genana. Singafuna imali iFriday yange-25 akomuntu uholisa ngesiphethe imali ungenzani ungenzi neplash asifiskeje sokuzifuna imali ungitshela ngama-zep hayi wena mani ungitshela ngama-zep wazotelela wena mani awungitshela ngama-zep ngithi ungitshela ngama-zep awufuna ukhipha imali angithi wena asabe wena mani ngithi ungitshela ngama-zep ngithi ungitshela ngama-zep ngithi ungitshela ngama-zep ngithi ungitshela ngama-zep